Dumelang namaste lo chani ndimadekwane hasta la vista ethada sanibona nonke abantu bakwaZulu Natal nisithola kahle kakhulu ohlelweni leni lomnyango wezempilo kwaZulu Natal KZNHealthChatDotGov. Njengemihla ke usuku lweni lusuthi namhlanje nginithathela ungqongqoshe nganibekelela yena la estikini sizombuza imibuzo basho kophongolo bathi mawusubaphendula bakuzwa ngathi ugudla la emawindini ngaphandle uhamba nabo namhlanje ke sifuna ugudle phakathi endlini zabo ungene ngomabona kude ungene ngeradio yonke imisakazo yakwaZulu Natal ulithola kahle kakhulu luhlelo lwakho KZNHealthChatDotGov. Ulethelwa untokozo wakamaphisa ngaloke bakwethu iphimbo lomnyango wezempilo kwaZulu Natal. Namhlanje ke uhlelo lwethu lusuthi kakhulu ngqongqoshe ngiyazi usilethele ama guest amaningi kakhulu ingakho singeze ukuchitha isikhathi sivele siqale ngakho ukuthi sivele sikubingelele sithi sawubona Dumela. Sabingelela Ntokozo sibingelele kubalaleli emakhaya sibingelele nakubabukeli emakhaya nabo bonke laba abasilandela kuma social platforms ethu sithi sanibonani kade nganicela. Awu khona insizwa kade ikhuluma la ko ma social networks ngqongqoshe ithi cash ngifuna ukumbona ngqongqoshe. Ngiyamfuna ucash akeze bakwethu. Sifuna ukuyibonela eduze ngamehlo hayi qimoshe cash. Siyazi ama guest ethu maningi kakhulu namhlanje kodwa sesinaye la phakathi e-studio uNtando wakaZulu uzobingelela njengoba sizoxoxa naye ngale masiqeda ukuxoxa noNgqongqoshe. Ake sikubingelele Ntando sithi sawubona. Ya ngibingelele Ntokozo ngibingelele ababukeli emakhaya sibingelele nabalaleli. Ngikhumbuse umlaleli namhlanje silako lika Banana eThekwini sisakaza bukhoma ke eclinic eyaziwa ngokuthi iChildren's Hospital. Chuta kusiclinic kahle kahle isibhedlela. Mhlamba ngibuza kuNgqongqoshe yini le ndawo lesikuyona kahle ngoba ngizwe ukuningi nje ngizothiwa LGBTQI ngizothiwa Children's Hospital kwabalo kakuningi kodwa kuzogoqeka kahle makithi Ngqongqoshe ikuphi la isikhona futhi sizokwenzani namhlanje lapho. Asibonge Ntokozo sibonge kakhulu ukuthi sigcine silitholile ithuba lokuthi sibe nabo ababukeli nabalaleli bethu emakhaya futhi namhlanje sikwisibhedlela sisesibhedlela Ntokozo esibizwa ngokuthi kwaZulu Natal Children's Hospital. Isibhedlela ke lesi izingane zonke zakwaZulu Natal ezidinga iattention kakhulukazi yama specialist amaningi ahlukahlukene siyabeza khona kodwa ngoba isibhedlela esikhulu esinama facilities amaningi sabe sesithatha isinqumo sokuthi ngoba phela vele umnyango wezempilo asithatha iportion yaso isibhedlela sisebenzise njenge clinic. Kune clinic ke engathi ngebudget speech yami ngayi announcer ukuthi sizoba nawo lama clinic esithi iLGBTQI friendly clinic okusho ukuthi ama clinics lawo azobhekelela abantu abaphila noma bathandana nobulili obufanayo abanye okuthi bathandana nobulili bathandana nabantu besifazane nabantu besilisa kanye ngicabanga ukuthi ngichaza kahle uquba abanye bazibizwa ngokuthi they are asexual okusho ukuthi abazi associate nobulili obuthizo igender ethize maningi kamagama ingakho kuthiwa iLGBTQI+ ngoba baningi noma maningi ama genders akhona within there. Into eyenza ukuthi sifike ekutheni kufuna sibe neclinic efana naleyo ingoba uma sisemakhaya ke thina abantu abamnyama uyazi Ntokozo sithi abafana bahlala ngapha amantombazana ahlala ngapha. Uma ngabe umfana uthandana nentombazane nangabe uyintombazane uthandana nomfana nomuntu wesilisa kodwa iqiniso ukuthi bakhona abantu besilisa abathandana nabantu besilisa bakhona besifazana abathandana nabantu besifazane babe khona abanye athi namhlanje ngiyamthanda uNtokozo ngiwumuntu wesifazane ngiyamthanda uNtokozo umuntu wesilisa kodwa kusasa ngimthande futhi owesifazane ngoba indlela engidalwe ngayo. Bakhona abanye abathi cha mina ngifuna ukuthandana namuntu ngiright nje ngiyimina. So thina njengomnyango wezempilo akusumsebenzi wethu ngoba ngithi asibona abefundisi Ntokozo la eminyangweni wezempilo akusiumsebenzi wethu ukuthi sithi iBhayibheli lithi kwakhona uAdam noEve cha asingeni lapho thina wethu umsebenzi ukuprovider ama services ngamanye amagama ukwenza sure ukuthi bonke abantu base South Africa bayakuthola ukunakekeleka ngokwezempilo. Sawathola ama complaints amaningi from i-community leyo kubizwa ngokuthi LGBTQI community ukuthi cha uma befika eminyangweni wezempilo kakhulukazi ema clinic ethu nasezibhedlela baqale babuzwe ukuthi wena uyintombazane yini noma umfana athi mechaza umunye ukuthi cha mina kodwa ngangizalwe yintombazane kodwa uma ngiyibuka nendlela engifila ngayo ngifila sengathi ngumuntu wesilisa kuthiwa cha masitshela lokho thina sibuza ukuthi uyini. So uyabona ke leyo nto yenza ukuthi umuntu ngisho egula angakwazi ukuze eminyangweni
wezempilo ngoba usaba ukuthi one usayochaza, 2 afike atshelwe ukuthi lento uyona awuyona, 3 kuthiwe kanti wena wawuzala uyini wasusida manje bese egcine noma esegule ephatheke kabi emzimbeni nasempilweni athi cha ngilapha ngoba ngiyojajwa. So we then decided ukuthi cha asibe nawo ama clinic azokwazi ukuthi abe friendly to le community. Uma ngabe umuntu engena ayichaze yena ukuthi ubani, kungabi yithina esimchazayo ngoba kuyabonakala ukuthi kwamanye ama facilities ethu sithi umuntu eyichaza ukuthi cha mina nguNomagugu akaSimelane umuntu wesifazane bathi hayi umfana wena. Siyakubona nje ingathi siyakubona ukuthi umfana. Futhi uyabonakala. Uyena uNomagugu ozaziyo ukuthi uyini. So sitheke asibe nalawo ma clinics anjalo azoba friendly. Siyaqala ukupilota ngale kwi province yaKwaZulu Natal la eseThekwini. So sithatheke ispace esise children KZN Children's Hospital siyenza iLGBTQI clinic yethu. Sesiyenzile namhlanje bengizobuka nje ukuthi sesi how far. Sesingakwazi yini ukuthi siyivule sikwazi ukuthi siqale kusetshenzwe la eThekwini so that sizokwazi ukuthi siroll over lo msebenzi uye nakwamanye ama districts ngoba nakumanye ama districts ngiyazi ukuthi uyadingeka lo. Yes sebekhona nesaqaliwe ukusebenza sikuphi nakho ukusebenza kodwa soboshwa kuwena kabe uyosibophisa cha siyaqala impela Ntokozo ukusebenza kusasa nje ekseni iminyango yavulwa onesi bakhona nama male nurses akhona you know we even have ama social workers we have clinical psychologists ngoba I reality ukuthi kwesinye isikhathi abantu bakithi bayaba depressed benganakiwe bengalitholi opportunity kunzima futhi kwingane who is a teenager noma okuma early 20s to come out uyabona kunzima nje umdala ukuze identify ukuthi ubani imagine ke na usumdala noma ukuleya age une confusion ekhanda lakho ukuthi ngumuntu wesifazane yini noma ngumuntu wesilisa kufuna ngizi identify njengobani so yingakho sithe in as much as kuba iclinic eletha ama clinical services asibe nawo nama psychological services ngoba siyazi ukuthi ayadingeka kumuntu odinga iservice kuthina sometimes adingeke even nakuma families abo so it's a clinic lena ezoba holistic abazokwazi ukuthi bathole yonke into eyidingayo including equipment etholakalayo eminyangweni wezempilo sinama condoms abantu besilisa nama condoms abantu besifazane and we've always just said ukuthi yilokho kuphela sinakho but ngokuvula lama clinic noma nokuxoxa nale community si realize ukuthi cha zikhona ezinye indlela zokuthi sibavikele ngoba one of our responsibilities ethu njengomnyango wezempilo is to protect ama community iyonke protection against HIV and AIDS kakhulukazi for sexually transmitted diseases umsebenzi wethu lokho kufuna sikwazi ukuthi ya protect na ama condoms omabili lawa aya protect but agcini lapho ngoba le community iyawasebenzisa namanye khona ke izinto ezibizwa ngokuthi ama dental dams ekufuna siwathole and we've decided ukuthi azoba khona be available for free. We've decided ukuthi izinto ezifana no lubricant kuzoba khona kube available for free ngoba kuyi-part yok protector i-community and we've decided ukuthi cha asingathi protector i-section ethize yabantu besifazane kuphela protect abantu besilisa kuphela bese siba ne-section enkulu ye-society singayi-protect ngoba it's a whole community enkulu Ntokozo and uma ngabe singayi-protect kuthina okusho ukuthi ama-sexually transmitted diseases azoqhubeka aloke khona kuleyo society silokhu singazi ukuthi avinjwa kanjani akhuliswa yini kodwa kuyobe kuwukuthi thina sibanakile so we've decided ukuthi cha sibe nendlela yokubanaka manje ezoba focused and this is what we came here to do namhlanje. Enye into abake bayixoxisa ngqongqoshe ile yayithinta into ethi kuyobaleka kuma senicabanga into ye clinic yale community ukuthi niphinde nibhekelele ukuthi nibaqashe phela nabo abale community ukuze mabexoxa kuxoxa ilanguage lezwanayo manje izinto lezo enibhekelelile nimase nicaphuna abazobe besebenza. Uyabona nje Ntokozo kwi conference ebise Canada ngenyanga edlule ye HIV ye AIDS conference ezinye zezinto ebeyixoxwa lapha ukuthi kubalekile ukuthi ama sectors kube iwona nawo alidayo in their own protection kube iwona nawo alidayo in providing a service for the community abayiservayo so nalana ke sisithathile isinqumo sokuthi although sizobe kungasiki ukuthi siya discriminate but kubalekile ukuthi kulabe sibaqashayo asicheke ukuthi ikhona yini or noma bakhona yini kwi staff aba representa iLGBTQI community uyabona ke so far sesiqasha abantu aba 11 and of the 11 aba u5 baqhamuka from leyo sector abahlengi nabahlengikazi so we are quite excited and we think izokwazi ukuthi serve as a sector of excellence from us ngoba uyabona Ntokozo kuyasiza kwesinye isikhathi ukuthi umufika
eclinic Yeah. Ufike une sinus uma ngifika ngine sinus ngibona udokotela womlungu ngivele ngithi ngine sinus Yeah. kanti izolo bengisiza ubaba ashisa impepho Yeah. yabona sayishisa impepho yangasha kahle yaloku intuthu yakhona ingalayithi so salokhu sihleli lapha nasinobaba yabona intuthu yangena emakhaleni ngagcina ngine problem but ngoba ngihleli nomuntu ongayi understand inkinga yami yempepho akwazi ukuyichaza kodwa uma ngifika kumaphisa ngiyamtshela umaphisa ukuthi hey yabona nginayo sinus kodwa yazi izolo besishisa impepho sinobaba yasihlupha ngiyasola ukuthi ngenze ukuthi intuthu leyo ayibe nenkinga so into efanayo yokuthi ukwazi ukukhuluma nomuntu othi umuhleli naye ube sure ukuthi uyayi-understand inkinga yakho because naye they can relate. Ayi asibashayile ihlombe ke kuduma izandla ngoba engathe lokuqala ngiyathemba ukuthi ngathi lokuqala nase South Africa iyonke South Africa sengihambe yonke South Africa angaze ngifice nje impela zibuya kodwa ke cha sila namhlanje isikhona ke kwaZulu Natal siyathemba ukuthi asisezukuduka kakhulu silokhu siba nezinkinga konke kuyatholakala lapho sike sanibona nehulumeni ninomhlangano omkhulu lapho sibone khona noNdunankulu wesifundazwe sethu ngempela nixoxa lapha nosomabhizinisi kodwa mhlambe ake kube wena ositshela ukuthi benihlangene nobani nedingida ini lapha ya Ntokozolo we had a beautiful meeting esibe nayo eThekwini uNdunankulu no leader of government business ubaba uMthombeni ophinda abe uchairperson we ruling party kwaZulu Natal African National Congress now bekuwo ngqongqoshe ke akade behlanganiswe uNdunankulu naye ubaba uMthombeni njengo MEC waka economic development sihlangane ne big business now intention ke yalo mhlangano ubukuthi njengoba siphuma ezinkingeni ezintathu thina njenge province kwaZulu Natal ekuyi covid kube i-unrest eyenzeke ngoJuly last year kuphinde kube ama-floods esibhekane nawo kulonyaka i-economy yale province ithathe i-knock kakhulu so bese umhlangano ke wethu bekuwukuthi i-business sixoxa kanjani nayo ukuthi ikwazi sisize ekutheni sibuyise i-economy including ukuthi osomabhizinisi abancane nabo basizakala kanjani ekusebenzeni nosomabhizinisi abakhulu but thina ke esikwi-social cluster njengathi nje esika health education agriculture and so forth besiyothi kosomabhizinisi ukubona kubalekile ukuthi i-social responsibility yabo uma ngabe beyiletha kwi-province asixoxisane phela so that ba understand ukuthi kukuphi lapha esingasizakala khona uyabona nje uma ngabe ubheka umnyango wezempilo sine backlog yama clinics engaphezulu ka 250 and i backlog ende kakhulu uyabona ke uma ngabe ubuka ngempela ubuka nezimali ukuthi unyaka nonyaka izimali esinikwa zona njengomnyango wezempilo ziyancishiswa kusho ukuthi kuyosithatha 100 years ukuthi sigcine sikwazile ukwakha ama clinic lawo esiwadingayo endaweni ezihlukahlukene so intention ke yomhlangano wayizolo bekuwukuthi sixoxisane nabo osomabhizinisi bonke bebakhulu ukuthi singakwazi ukuthi sibambisane basakhele iclinic ngapha kaNongoma nje uma kudingeka iclinic kaDabhas basakhele iclinic thina sifake honest uyabona basakhele iclinic kaDabhas sifake honest sihambe siye Danhauser basakhele iclinic omunye usomabhizinisi thina sifake honest silethe izinto amaphilisi and so forth so that's the kind of relationship ke ebesiyoyixoxisa nosomabhizinisi from a side yethu ye social cluster but uNdunankulu no MEC waka economic development bebeyobuka ukuthi ngempela sifika kanjani ekutheni i-economy ye province sikwazi ukuthi sibambisane by the way uma ngabe i-economy ye province ikhula kusho ukuthi nemisebenzi yanda siyazi ukuthi ngesikhathi se covid baningi abantu abaluze imisebenzi ngesikhathi sama unrest again saqhubeka saluza imisebenzi because kwakushiswa indawo kwakushiswa ama warehouse kushiswa ama factory kuluthwa into eziningi so amanye osomabhizinisi abakwazanga ukubuya okusho ukuthi kukhona abantu abaluza imisebenzi nangama floods kwanenkinga efanayo so bekuyoxoxa nje in relation to that na insizwa lapha ekuthiwa uPerfect Mlotshwa Perfect Mlotshwa sawubona mfowethu sawubona baba unjani Nami ngicabanga levenika sibingelele nabomhlonisa lapho. Siyabingelela Perfect. Ukuphi Perfect usuperfect kangaka nje? Ni perfect la eMnambithi naseThekwini la lebenqoba FM. Bayaphila abantu eMnambithi. Bayaphila babona amakhaza nje namhlanje. Hey liyabhubha ngizwile ukuthi impela kulela isichotho lapha ya. Oqala nje ngibingelele kuwena mhlonisa bese ngibingelela nabo ngqongqoshe ngithemba ukuthi ke na uyaphila futhi siphinde semahalalisele nangesikhundla sakhe
ase wabuyela kusona ngamalengiso. Umbuzo enginawo ukuthi la KwaZulu-Natal ubengakabikwa lento ye-monkeypox njalo njalo. But ke kunenkulumo ezivela eminyangweni ezithi-ke na singaqale sitatazele nendaba zoma-vaccinating njalo njalo. Akuzukwenzeka yini mfowami lesi esenzeka kwi-COVID-19 ukuthi si-calm down ekuthiwe cha asilokhuze emva kalokuthi sesivele sibhubha nomyeni kanjalo. Absolutely. No. Ngiyabonga. Muhle umbuzo ngqongqoshe mhlambe sale sesisho ukuthi uNational namhlanje ubukade une-media briefing ethinta yona i-chicken pox njalo i-monkeypox le ekunakho ukuthi besinayo nawo nathi umbuzo obusho nje lo mfowethu nje usehambele phambili ngiyabathanda abantu balapha ngoba bayayizwa into esisuke sizoyibuza usesibuzela umbuzo wethu kusho ukuthi uperfect ngempela perfect Sibonge kakhulu mfoka Mlotshwa ngalo mbuzo sibonge nje nangokukhalaliselwa but I think umbuzo kaPerfect right kakhulu ngoba uyadinga ukuthi siwuphendule lokuqala nje njengoba Perfect ama cases esesinawo eSouth Africa monkeypox awu5 okay uyabona ke ukuthi uma ubheka izinsuku ngokuhlukana icase yokuqala yayingo 22 June elandelayo yatholakala ngoJuly amabili katholakala manje ngo sorry amabili atholakala ngoJune esithathu yatholakala ngoJuly amabili atholakala manje ngoAugust okay uminister ke uma ngabe esixoxela uyasho ukuthi kulama case awu4 oqala akubukeki sengathi khona ilink noma into ewahlanganisayo abukeka nje sengathi ama random cases enzekile le disease le ayifani ncamashine COVID and nendlela espreada ngayo it is not the same so siyafisa ukuthi abantu nasithi abangaqali bathuke senzela khona ukuthi impela ukuthi abangathuki uyabona nje le show le esinayo sasenzela kona lokho ukuthi kube lula ukuthi mase sithi yebo kunenkinga singaqali isibhale phansi sivele siyikhulume nje la kushow wonke umuntu ayizwe kanye kanye so the moment siba nayo iproblem sesifuna ukuthi abantu sithi cha ama case ngathi ayanda will be the first ones to say khona la futhi banenhlanhla baba sithola first hand Jimbu phakathi cash absolutely ngqongqoshe ngiyazi ukuthi ke le enye yenyanga la esesibuke khona ikakhulukazi nokusebenza ukuthi ke ukunceliswa kwebele kubantwana nani siyesifisa nje ukwazi siyazi ukhona ozongena njengamanje asithintele lolu daba kodwa siyesifisa ukwazi nakunina ke lapha ku-executive nithini into le yokunceliswa kwabantwana kwebele njoba sisesibhedlela seyingane ziningi izinto nezifo esibhekayo esibhedlela and one of the things ingane ziba nenkinga yazo indaba ye malnutrition and ke ubisi lwebele luyayiaddressa kakhulu leyo ndaba kuyaye ososcience nodokotela baye bathi umama kuyaye kube ngcono ukuthi angasheshi ukuyiyekisa ingane ukuncela ngoba ubisi lwebele lunawo onke ama nutrients adingwa ingane uyabona nje to a point yokuthi uma ngabe uyincelisa ingane ubisi awudingi nokuthi uzoyiphuzisa amanzi because whatever ayincelayo inakho konke lokho okudingeka enganeni so siya encourage ke ukuthi ingane azincele ubisi lwebele so that zizokhula strong zizokhula ngoba ubisi lwebele by the way luqinisa namathambo enganeni uyabona ingane nje ekhule inganceli nengane ekhula incela ubisi lwebele sometimes uyabona umehluko ngendlela edevelopa ngayo iya assista na ku development nama milestones ke wena ngoba awukazi ube umama wazi omama babuka ingane ukuthi umizalo okokuqala nje isiyakwazi ukuphakamisa ikhanda that's a milestone because ikhuluma ngokukhula kwengane uma iqeda ukukhulisa ikhanda kuyakutshela within isikhathi esithize sikwazi ukukhulisa ikhanda uyabuza ukuthi isiyakwazi ukuyiphendukela yini that's a milestone bese iyasuka iyakhasa isuka ihambe those are milestones so ubisi ke liyayisiza ingane or ubisi lika mama in particular liyayisiza ingane kule development bengibathembisile abantu ukuthi ngizongena ku Facebook page sibathathe lapha bukhoma senzela ukuthi ke ngempela bayizwele kuwe izimpendulo kuwe ngqongqoshe inohlumpehlu udinganeke mmoja noma zikhali uthi ke iyolunga mhla kwabusa yipi inkosi eyokungatholakali kwemithi eqondene nokwelashwa kwabantu ngendlela ezikhungweni zezempilo zikahulumeni uEunice Mahlaba ngizoyithatha nje yonke ngqongqoshe ukuze singabe sisabuya kuyona imibuzo uEunice Mahlaba
mina ngicela ake yasilungisela ama-clinic esemlazi. My grandson is asthmatic, ngamsa iclinic kwa-Q emlazi for nebulizer. Bahlala etiyeni for 2 hours. Ngabe sengimusa kwa-doctor, my grandson na 18 months. They supposed to do their work, not come to for drinking tea while our children are sick. Impela ke uyayisho lento. Futhi ubhala usek. Lo ngempela usek. Ubani lo? Uyunis Mahlaba. Okay. Bese ke ushezi lapha noChomi uthi cha uyakubonga ngqongqoshe, you very informative. Uyakubonga nje. Yazi inhlelo into yokubonga. Lungile Madlala sicela asiqashe onompilo abangama volunteer. Safa ukusebenzela ubala please. Akabi lo ucela kahle uyambona ukuthi awubakhethi. Ulungile Madlaba ke loyo. Ufingelo fuze nakho ngizothatha impesheni ngingakaze ngisebenze kwaze kwanzima eKZN. Awu bakithi utakaza asebenze uthi usungamzamela noma yini ngiyacabanga ukuthi usengavuma ngisho noma ke ukuyokolobha ngendlela uthi sewuza uyothatha impesheni ngendlela okwenzeka ngayo. Cha iminingi imibuzo abantu abayiphakamisile ngqongqoshe ngizowuthatha lo ube ogcina uthulane Buthelezi. Emanzi imtoti eclinic needs urgent attention. Isishone phansi standard sayo kune chaos. Bahlale bethi bayashoda abasebenzi if chronic nama vitals awasathathwa. No consultation vele nikwe i-medication as if nje uye ekhemisi. Kuyabheda, please attend to it. Evidence ningafika nizozibonela as patients and staff. Ngiyagcina ngaye kuthulane Buthelezi leyo lapha ya emanzi mthawuthe. Asiqale ngothulane Ntokozo. Uyabona ke ngiyayithanda mina i-approach yakhe. Uthulana akathi kunenkinga emaklinika akho sihlala isikhathi eside. Absolutely. Uthe banzi mtoti kunenkinga sihlala isikhathi eside asinako. Absolutely. Ileyo ndlela ke sicela abantu bakithi ba complain ngayo so that uma addressa i-issue sazi ukuthi sidila nayo. Absolutely. Ngiyafisa ukumthembisa umfowethu uthulana ukuthi sizongenelela definitely kulolu daba and sizokwenza sure ukuthi kuyashintsha. It's not acceptable ukuthi abantu bafike bahlale emaklinika ethu balinde isikhathi eside bengayitholi attention. Ifana nale erizwe udadewethu laphana umama uEunice yasemaklinika asemlazi na ispecific. Bayafika balinde banganakwa abantu besetiyeni. Akaze nje uyabona ukuthi saze sayixoxa to a level yokuthi siyazi ukuthi abasebenzi bezempilo kufuna bathathe itiye ngoba phela umsebenzi mningi but anikwazi noma bakwazi ukuthi baye etiyeni ngesikhathi esifanayo abakwazi ukuthi baye etiyeni kanye kufuna bathatha ama shift so that ngesikhathi omunye setiyeni omunye bekwazi ukuqhubeka nama patients noma beye lunchini benze so makungenzeki lokho kusho ukuthi kunenkinga kuphinde ke kube nenkinga ye management uyabona ke uma iclinic neclinic inento noma inomuntu obizwa ngo-MO okuyena manager waleyo facility leyo okusho ukuthi uma ngabe abantu bengezi izinto noma ama officials noma istaff singenzi izinto okufuna ngabe siyasenza kufuna sibuze phela ukuthi umanager wefacility wenzani umanager wefacility utheni okusho ukuthi kuyenzeka ke kufuna sibheke nakuyena ukuthi engathi wena ohlulwa umsebenzi manje wena uma ungakwazi ukumanage abantu bakho asikutholela umuntu ozokwazi ukumanage kule clinic wena ke sibone ukuthi ubaphi so uyabona ukuthi ayigcini kulaba abangawenza umsebenzi nama consequences even kuma managers abo kodwa ke sizongenelela definitely emanzi mtoti nasemlazi clinic angibona ukuthi kubalekile udingani ngikusho lokho ngoba udingane uthi kuze kube njani ama-clinic engena mithi but it's not true ukuthi ama-clinic wonke awanayo mithi manje uma ikhuluma eba general uwenza ukuthi ngingakwazi ukuthi nangiyobheka ngithi ngiyobhekaphi ngoba uma uyabona nje kule clinic esikuyona manje bebengikhombisa manje medication ikhona and ayikaqala ukusebenza iclinic izoqala kusasa ukusebenza khona medication efikile izolo ikhona ezofika namhlanje sinane spreadsheet lapho ama-clinics okufuna account ekhona for i-medication kuyenzeka ke ukuthi umphathi waleyo clinic noma umuntu responsible for imithi kuleyo clinic angakwenzi okufanele ukuthi aode sitshele phela ukuthi iyi so that sizokwazi ukintervene correctly ngoba imithi yona sinayo ukuthi nje ke phela uma ngabe abantu bengayi odi kuba nzima but uma ngabe sikwazi ukuthi siye khona siyo checka sazi ukuthi nginkinga we are then able to intervene ngokwam nursing siya advertise abakithi kwi internet page na kwi Facebook page saze seza la emsakazweni sakhuluma futhi nangevikelo ikhona nje onevala mhla ka 31 akafaka udadewethu ukuthi competition ngqongqoshe ke ithe ukusinda
ngoba khona izingane lezi ezivela ifike no A abawu8 Impela. bese wena kuza nalaba mhlawumbe oC abawu3 no bani kuze kuyovala ngoF somewhere akube lisabalula ke ithuba sebevalile laba bo-A phezulu ngale kokuchitha isikhathi ngqongqoshe sibonge kakhulu kusuka ngejubane ngelapha yakumageba ukuze sikwazi ukuthola ikakhulukazi kabanzi ngalesi sibhedlela sethu esikusona namhlanje leseyingane esikhulu la KwaZulu Natal. Mageba awuqala usitshela ke ubani igama lakho wenzani nje eminyangweni wezempilo KwaZulu Natal. Okay, ngiphinde ngibingelele Ntokozo ngibingelele ngqongqoshe ababukeli emakhaya nabalaleli emakhaya. Igama lami nguNtando yenkosi. Awuba ke Sithembiswa kwaZulu. Absolutely. Yeah. Ngiqhamuka khona ngapha phesheya kothukela kodwa ke ukuhlangana kakhulu nowangale. Yeah. Mhlambe ukuthe uqhela kancane. Okay. Yazi phela kule insuku sonke sifuna ukusondela ngoba ngezwe kuthiwa kufe nebhube sizolo manje khona ke abalokhu sonke sifuna ukuba bakhona manje. Nami ngiyasola ngathi ngengane yakho. Absolutely. Ngiyayicinga insobu nayo. Kodwa ke ngazalelwa endaweni yaseMandeni ngafunda ngakhula khona. Absolutely. Ngase ngiza ngapha ngaseThekwini eUniversity yaZulu Natal ukuzwala ngiza khona ifundo ze-audiology. Okay. Ngibe sengisebenza ke Appelsbosch naseMontebello. Okay. Okuthele ngo-2020 uma umnyango wezempilo uthi ufuna ukuqinisa kakhulu ama-services abhekelene nezingane. Ukhipha ama-post umuntu wasethola i-post okuzoba i-chief audiologist khona la esibhedlela KZNHealthChatDotGov Hospital. Ngiyamonga wawusu-apply kangaka nje endaweni ezihlukahlukene uzama nje kangaka nje ulokhu uzama nje. Akubanga kuningi. Wena waba nenhlanhla. Kwaba nje yilabo abanye abancinyane ababa nenhlanhla ukuthi mangifakile umuntu wabizwa. Absolutely. Afike awusichazele ukuthi ke njengalesibhedlela lesi ngiyazi ukuthi umntwana engaya kunoma isiphi isibhedlela kodwa lesi sibhedlela seningisithatha ngiyokuthi mina niyaspecialize la ibapha abantwana endila nabo izimo enjani endila nazo kulesibhedlela. Kodwa mhlawumbe uNtando aqala achaza ukuthi i-audiologist yenzani. Oh yes mina kusuka ngitshe mhlawumbe ibona ama sound system ama sound system DJ bese ngithuka ukuthi uqashwa kanjani uDJ kodwa ke awuze nama ukuthi audio mina ngazi usound and so forth. Awulahlekile kakhulu. Impela kuhambelana nayo imsindo kodwa ke hayi le yokuyijuxuza nokuyijabulisa kodwa siphathelene nokuzwa so ukusebenza kwendlebe ukuzwa ngoba kubalekile ukuthi umuntu ezwe ngoba njoba sisebenza la ngezingane nje umuntu ukuze akwazi ukufunda ukukhuluma akwazi ukufunda lezi zinto kubalekile ukuthi ukuzwa kwakhe ukuthi kube sesimeni esikahle into nje encane abantu abangayinaki uma unenkinga yokuzwa indlela olawula ngayo even nano volume yezwi lakho iyathikamezeka ingakho uyabona umuntu onenkinga yokuzwa uthothi ukhuluma ngathi uyamemeza noma izakele phezulu ngoba njengoba usuku ukhuluma nje uyezwa uyayimonitor ukuthi ngisakhuluma kanjani abantu la ngikhona bayangizwani yonke leyo so sebenza ngalokho thina nje basisebenza la emsakazweni nje kunensizwa lapho nothi wena uyijethi ukhuluma kahle kunyusa usabathe nyusa ubone ukuthi lento izinodla umbedlu lo cash kodwa akakusenani mfethu awusiphe ukuthi la lesikhunga sikusona namhlanje yini eniyenzayo ingane mawukuthi ihluke ngani ingane endila nayo la nezingane ezisemaklinikhi yayibhedlela ezinye ehlukahlukene. Lo mbuzo wakho Ntokozo uyazi emavikini nje adlule umxhumanisi sibhedlela nomphakathi ube zama ukwenza ibhodi leveza ama services akhona la ekhaya sike sathwala kanzima kakhulukazi makumele sibhale ngesizulu ukuthi yini le esenzayo la ekhaya nokuthi abantu abakhona abasebenza kubenza ngoba lesi sibhedlela lesi njengoba kusibhedlela sabantwana sibona abantwana abakhula ngendlela ehlukile kule ejwayelekile okungukuthi akusona isibhedlela esibona khona abantwana nje abagulayo njengoba bekunemtholampilo kunezibhedlela ezejwayele unomkhuhlane ulimele unani la sibuka kakhulukazi abantwana indlela abakhula ngayo likhona igama lesiZulu umuntu akalithandisisi kahle hle ngoba kuthiwa ngathi abantwana abanezici uyabona ke elingathi liyazwakala kahle abakhula ngendlela eyahlukile kunale ejwayelekile ibaphi labantwana engikhuluma ngabo abantwana abanezinto njengo i-autism abantwana abanokudlikisa o epilepsy abantwana abanento esibiza ngesilungu ukuthi ama syndromes noma imaphi lama ama syndromes laphazamisa ukukhula umntwana ingabe into azalwe nayo mhlambe umama esamthwele eswini noma ulimalile ebuncaneni bakhe kwagcina kwaphazamiseka indlela ejwayelekile ukuthi umntwana akhule so la lesi sibhedlela umuntu esingathi wena mgogodlo lesi sibhedlela it's a pediatric neurologist okungukuthi uchwepheshe
udokotela ochwepheshe ospecialize ngeingane ezikhula ngendlela lengajwayelekile. So bathi leli linye igama abayibelisebenzise nalo lokukhubazeka bayalisebenzisa kodwa niyathi abantu abalithandi kahle kodwa for ukunderstand umuntu osekhaya abanye babasuke bekhubazekile abanye ke bese kwa indlela engajwayelekile njengobusho. Yabona njengoba lokho ngikhuluma ngibheka phezulu ngathi ngiyabambeka njengoba ngisike sathwala kanzima ukuthi sizoyichaza kanjani. Yebo bakhona abanye othola ukuthi banako ukukhubazeka. Abanye uthola ukuthi akukhona ukukhubazeka kuyindlela yabo ngoba ngichaza kwigama elihlukene. Uyabona nje kulezi insuku isizama ukukhuluma ngendaba ye-autism ukuthi cha angikhubazekile mina uma ngine autism ukuthi ngine ability ehlukile kunale yakho yikho ngilibalekela lelo kukhubazeka kodwa kuyenza ukuthi abanye babe nokukhubazeka. Bona inzima la isizulwini into bakunamagama amaningi afika aqale sigcina singasawasebenzisi ngoba abanokucwasa abuka ngathi ayacwasa. Ngibuka nje nayo le clinic leni sazoba nayo igama uthi nizothi iclinic yobani ngoba mawusebenzisa leli gama elingasetshenziswa manje kakhulu bazokushaya futhi liyacwasa. Ligcina ke manje amagama wonke sithi siqhamuka nawo esizulwini bese kuthiwa ayi ngoba linzima linodlumpehlo bese kuba ngathi ke seliyacwasa lelo gama. Kuyomele ngelanga mhlambe labadila nento zaka language kube namagama esiwamelayo ukuthi hayi leli ngisho ukuthi nenye into phela umuntu mayesekuthuka ngento njalo mayekuthuka ethi hey wena kuthi nalelo gama ngisho ukuthola kwakuyigama eliphilayo kodwa ligcina nalo selithwala izono ungathi liyacwasa kodwa ngiyakuzwa mina mfowethu ukuthi usukaphi and ke yiziphi ke indlela ongabana ngazo umntwana ngiba phela masikhulisa abantwana umbona ngani ukuthi ke unenkinga kukhona inkinga ekhona. Ungqongqoshe kwakuthinta ngasekuqaleni lento yama milestones. Indlela umntwana akhula ngako kukhona izinto umntwana awulindeleke ukuthi ngesikhathi esithile kufanele ngabe useyakwazi ukwenza ukuthi siqale nje kusukela wona into ya milestone khona ungangitheli hayi cha phela hayi cha dokotela lo ngihlela icela kwakhe. Absolutely yes so kusukela nje umntwana ebelethwa uma ezalwa kuye kubuye ukuthi the time ephuma eswini ngumama lo mntwana utholakale kanjani isisindo sakhe ubuya kanjani ukuphefumula nani lokho ongakhombisa ukuthi ukhona nesingakulindela ongaba inkinga uma ukuthi kuhlukile kulokho okulindelekile. Bese ke umntwana ke into nje encane sasingayinaki ekhulu lokama milestone kukhona lento yokuthi umntwana uma elele uqale nini ukufunda ukuguquka alale ngalolu hlangothi avuka alale ngololu hlangothi ngoba uthola omunye uyabambezeleka ukuhlala uhlale nini ukuhamba ukukhuluma uma umbiza kumntwana uyakhombisa yini ukuthi khona ngoba ngisho elele umntwana khona umuntu uthola angalala kubhakazela isicaba uthola ukuthi akenzi ukuthi akanyakaza sekuzimpawu so ubuka zonke lezi izimpawu ukuthi ngabe indlela akhula ngayo ijwayelekile yini uma umqhathanisa nabanye abantwana uma kukhona ukukhathazeka ngalokho sithi kungcono umhambise umntwana uma unokukhathazeka ungenaso isiqiniseko nokuthi uhlale ngoba isikhathi esiningi into eyenzeka abantu baye bethi akufuzile lo vele nomalumbani wakanje vele nokanje so uma ukuthi uyabona ngoba umzali isikhathi esiningi uba nayo lento ukuthi abonze hayi engathi umntwana wami khona ongahambi kahle asebenzise lokho ke mhambise emtholampilo seduzane nawe ukwazi ukuthi ubona ngcono kube yibona bathi hayi umntwana akana lutho ukuthi uhlale kanti khona inkinga yakho. Zikhona ningi number eneni notice ke ake ngizokwenza isibonelo umuntu mhlambe esakhulelwe ebe umuntu mhlambe ophuza utshwala kwashaya cima zikhona izinto eziba zinqi number enenibone ngathi zenza ukuthi babe baningi abantu abagcina sebethola izingane ezinalo luhlobo lwenkinga. Ziningi kakhulu zahlukahlukene uyabona ama syndrome ngendlela amaningi akhona uma sekuthiwa uyaqala uyabala manje ayi maningi ahlukahlukene and kukhona kodwa izinto ejwayele ukuthi zifane ezazibe nemthelela. Okokuqala nje lokho sokubalile isimo sika mama uma esayithwele ubalekile ukuthi isimo sakhe sezempilo anakekeleke ngendlela esimanga engaba kusemqondweni istress naso siyaba nomthelela ngoba uma ubuka abanye bathi bagcina baba nesimo sokuchithelwa abantwana uma uthola ukuthi nasemqondweni isimo sakhe asibi kahle so kubalekile ukuthi i-well-being yakhe yonke ibe kahle indlela adla ngayo ama activities izinto azenzayo uma ngithi ukudla ngizobala nalo uphuzo ngoba omunye kuba uphuzo oludakayo
omunye kuba ezinye iziphuzo engajwayelekile ukuthi siziphuze ube ukubhema kanjalo kanti ke nokuhlukumezeka ngoba abanye babuye babone ngazi ukuthi abantu besifazane asibuye sibanika amanqimnqim kuba inkinga ke ngoba lo ngathothi kulimaza umntwana ikakhulukazi uma lezi zinto zizokwenzeka enyangeni eyintathu umntwana esaseswini lezokuqala izona ezibaluleke kakhulu ngoba izinto eziningi la izitho zomzimba umntwana la asuke sakheka khona so uma kukhona ukuphazamiseka kule first trimester ngeke kube khona inkinga kakhulu ukugula kamama ngoba abanye uthola ukuthi ube nezifo ethile yikho kubalekile ukuthi bahambe njalo beyokuthwayinta ukuxukuza ngiqala ukuzwa into yokuxukuza ngangilinde ethi ngomfika bembambile so kuba kubalekile khona kuzobonakala ukuthi ngabe lezi zinto kukhona nokumbeka engcupheni umama bese sikwazi ukuthi kusheshe wayigoqa kamnandi mfowethu ngiyazi ukuthi uhlelo lolu sisazobuye sibuye kuwena sisathatha nangophumzile chonco ngizocela abesondela unqumalo ozosikhulumisela yena into yobisi lwebele Phumzile Chonco Mpangeni kuyaphilwa Mpangeni Yebo siyaphila Awu bakithi hey nangu ungqongqoshe lapha Yebo sacela ukubuza mina Buzo Sacela ukuthi eTrans Hospital bathatha nawo in nabafanele ubhuke nofuna ukuye khona Isiphi leso sibhedlela Leso sibhedlela leso sikusona namhlanje Yebo Okusho ukuthi kuzomela abuye kudokotela azoyichaza lento ukuthi ke bayawathatha nama walk-ins noma kumele kube nendlela ofike ngayo ngqongqoshe for ingane ingane ezincane angithi Yebo awu impela hayi woza dokotela uzoyichaza lento ngoba isifuna wena ngo futhi manje uzokuphi mic bazokuphi mic impela ke ngqongqoshe ngiyathanda hayi ume nje khona la ukhona uzokuhlelela umfowethu lo bazokubona ekhaya kodwa ibuphendula wena bayakuzwa ekhaya sibonga kakhulu ngalo mbuzo so isibhedlela lesi KZNHealth Hospital indlela esebenza ngayo ukuthi sisebenza sondeze eduze imic bakuza nge-referral system okungukuthi umuntu ufike abonwe emtholampilo nasesibhedlela esingasekhaya bese udokotela lo ambonile efonela ngapha enza i-appointment izathu salokho ingoba uhlobo lama-assessment enziwa la ekhaya uthothi athatha isikhathi eside ngeke ndisibonele udokotela uma impatient iqala ukufika Mana-ke Phumzile Chonco ukhona omnye umbuzo nawo ukuze sibese sikuvala ulalele eradweni usihambile asimvaleke okay uma iqala ukufika ipatient ingathatha udokotela nje eyedwa angathatha i-assessment yakhe ingathatha ngaphezulu kwehora bese uma uqala ukufika ubonwa yiwo wonke umuntu okhona ibala clinical psychologist educational psychologist i-rehab staff yonke occupational therapist physiotherapist audiologist speech therapist okungukuthi umuntu eyedwa angathatha isikhathi esingapheka 3 hours ekhona ngenxa yama services so uma sekuthiwa umuntu uvele uyeza nje la uyasukeza kungaba inkinga okunye futhi khona amanye ama test namanye ama assessment enziwa esibhedlela ngaseclinic engasekhaya okumele uthi mawufika la ufike sekwenziwe so ingakho kubalulekile ukuthi uqale ngasekhaya emtholampilo bakise esibhedlela ulandele yonke imigudu leyenziwe i-department bese ugcina ufike kafushane wena ufuna ukuthi nje cha uqala ngakini bese ulethwa lama ukuthi ke umuntu onenkinga okubalekile nje i-department yenza into ekahle ngokuhlela usizo ukuthi lutholakala kuziphi igaba ngoba khona omunye angavela suke ezela kanti usizo alidingayo ngabe uthola ekhaya okubalekile ukuthi silandele yonke leyo migudu ukuze usizo sithole eduzane nalahlala ngakhona Makeba Sithuli asishone lapha ya kwanqumalo sisinompumelelo uyaphila ngiyazi mfowethu ukuthi nawe usujahe kabi ukukhuluma ngobisi lwancanca kakhulu absolutely awusitshele kona ubani wenzani la emnyangweni igama lami nguNompumelelo wakanqumalo ngomunye wabanenhlanhla ukuqashwa ka Dr Pixley Use Pixley yes ukhona waqashwa kanti lapha ku social media ngaqashwe umuntu so uyasebenza nje ngiyasebenza nawe nga-apply interviewer yes ungaqali futhi uku-interview ngangaqali amese ngithuza ukuthi kanti ePixley khona osebenza khona hayi makubekwa lapha ngathi akusebenzi umuntu inkosi impela no awusize mfowethu sibuka la iviki lebele nanobisi lwebele nanokuncela kwabantwana ngicela nje usithathe kafushane isikhathi onaso la su 3 minutes ukuthi ke ngempela iyini lento yobisi lwebele nanokuthi itheme yenithini nithini kubazali emakhaya sigoqela
Okay, itheme ya this year ithi khuphula izinga lokuncelisa ubisi lwebele, fundisa bese uyaseka. So sikhuthaza kakhulu ukuthi not only mhlambe ama health workers but umphakathi obaba abaseke omama emakhaya baba support ukuze bakwazi ukuncelisa ngendlela eyiyo. Ngithanda ukusho ukuthi ukuncelisa umama mencelisa sithi akancelise njalo ingane emifuna ukuncela, which means ukuthi ebusuku uyavuka ancelise. Okay, so siyacela ukuthi emakhaya omama basizwe ngokuthi emakhaya mhlambe ukuthola ukuthi ubaba noma umndeni uyabasiza ukuthi wenze ezinye izinto khona umama ezokwazi ukuthi ancelise ngendlela eyiyo. Okay, so itheme this year isho njalo ke ithi asiba support omama uma bencelisa. Manikhuluma ke nabazali lapha emakhaya bencelisa, yini eniyigqugquzele umntwana kumele ancele kuze kube nini zithini ikhathi athi nama time frames? Okay, so sithi umntwana afanele ancele ubisi lwebele kuphela ezalwa aze abe na 6 months. So umntwana awumxubisi amanzi, awumxubisi ukudla, ngoba enye into eyenza ukuthi omama bancelise abantwana kodwa uthola ukuthi bayaxubisa nezinye izinto. Okay, uthola abantu kakhulu abahluphayo ogogo ngoba ugogo uzothi ngimqalisile usibanibani ukudla kwespoon kodwa ukhulile. Kodwa inkinga ekhona ukuthi umuntu mesekhulile, for example ingane ziba nenkinga yokukhuluphala, siyakubona ukukhuluphala kuyanyuka manje njengoba nathi sihlasele. Siyabona futhi uma umuntu esekhulile abe nezifo njengo diabetes, njengo hypertension. So asibuki manje, babuka manje bona kanti umuntu mesekhulile uba nezinkinga. So that's why sithi abangaxubisi umntwana akancela ubisi lwebele kuphela, bangabaniki ukudla umntwana esengaphansi kwa 6 months. Usese umpumelo ubuya be dietitian, labantu abakutshela idla ukuthi uze ungabe imbukumbuku, udla ukuthi uze ungabe isidudla, ungabe uzaca kakhulu. Angiboni ukuthi ku politically correct ukuthi imbukumbuku sisi. Basho njalo kimi ngefika kona dietitian, not yeke ukuthi uzuye kuba kodwa ke seso correct ke political. Kodwa ke ngifisa ke manje sivale ngokuthi ke indlela yokuyekisa umntwana ibele iyiphi, ngoba thina sikhula kwagcotshwa inhlama, kugcotshwa yonke into le umuntu uma ukuthi ke sekufuneka ayekiswe ibele. Nini iphode nigqugquzelayo correct political? Okay, asigqugquzeli politically correct. Asigqugquzeli ukuthi ibele lifakwe inhlaba o lifakwe upelepele. Uku-abuse umntwana lokho na ungacabanga nje wena ukuthi mekhona into oyithandayo usufakela into ongayithandi kwenzakalana. So sithi abantwana abayekiswe ibele gradually, which means mhlawumbe ukuthi umntwana mekade encela ka5 for example, qala wehlise mhlawumbe umncelise ka4. Uqhubeke futhi mhlawumbe wehlise umncelise ka3 azaphume, ngoba inkinga yokuthi uma uzokwenza njalo umama mhlawumbe naye ugcina ibele lakhe selilimala liba nezilonda. Selifaka upele senebele libabayo. Hey, manje into yokubaba ngqongqoshe seyabuye futhi bayisebenzisa kwezinye indawo ukuthi uyababa. Manje asazi ukuthi cha siyabonga kakhulu mfowethu ngenxa yesikhathi sesizofaka yena umfowethu umuntu aka-Andile Ngcobo. Eke sikhulumele ngerisk ke manje esesiyibone kakhulukazi lapha ya emakhaya ethinta bona abantwana banje basila isibhedlela sezingane. Sithe sizoyithinta nje sithi inhlanhla izinto ezithinta eyiphathelene nezingane. Umntaka Gobongo lo uAndile igama lakhe use ngangithi nabazothi mhlambe mayigcina eba umatron uzoba usatron, kodwa ke bathi ngathi hayi cha ugcina ngokuba usenje bethu use ubusatron. Sekubingelele ke satron Andile Gobongo. Ngibingelele nami kumphakathi, ngibingelele nakwipanel. Yawu cha siyabonga ungqongqoshe lo akusiyipanel uzophelwa itoko. Ngiyaxolisa mfowethu bengakutshelanga ukuthi ungqongqoshe lo, kodwa ke ungqongqoshe yabizwa ngopanel. Ungambonanga emakhaya khona imoto ebane nesigedle la kumele ayipanel. Uthi ipanel. Ubiza ngesigedle ngani? Yazi ngiphelwe itoko, ngicela itoko. No mfowethu awusiphi kafushane ethi ubani wenzana eminyangweni? Igama Andile njengoba usushilo Ntokozo uGobongo. Odabuka le emabhaceni emzimkhulu. Absolutely. Ngokusebenza ngikhona la eEdington Hospital. Kuyiwodi lezingane. Ngathola uqeqesho elithe ukuba ngaphezulu kancane kwabanye ngokunakekela izingane. Absolutely.
Mhlambe ukubuza umbuzo njengamanje ozothi ke nina njengabantu abadila nezingane on daily basis kunezinto silapha emakhaya engithi mangihleli nje ngihlala nezingane ezingayifaka ingane ebungozini emakhaya siyasibona kakhulukazi izingane ziyaminza izingane ziyasha izingane ungathini kona ukukhuluma nabazali banaba abantu aba receive kakhulu izingane eswe seyidlule kulezo zimo lezo iziphi lezi zimo ezigcina ifaka lencindezi nanokuthi ke umlayezo yenu uthini njengamanje inkinga esihlabezana nazo kakhulu kuyingane ekusisuka nazo emakhaya ukuthi ingane isikhathi esiningi ziyasha ingane isikhathi esiningi ziyaphuka abona lokho ukuphuka ukusha ikona okuningi kakhulu kukancane ke kuhlangana nengane ekuthiwa iminza mhlawumbe yabo akwenzeki kakhulu lokho ukuphuka ukusha kuqalela ngani na uqala ngokuthi ingane idinga i-supervision kusukela izalo udinga ukuthi umuntu ozoyinakekela kube ukuthi uyayiqapha ngaso sonke isikhathi ilele uyayiqapha ivuka uyayiqapha idlala uyayiqapha yenzani idla uyayiqapha ngoba kungenzeka ixhilwe ukudla yebo so ngaso ngisahla yabo nangendlela futhi noma ilele oyilalisa ngayo ingane ayibeki ngomhlanje ngoba makwenzeka mhlambe iyagonyuluka lana iyaphalaza so kuba ukuthi manje iyakhwingcwa kwenzeka inkinga yasakwazi ukuphefumula so ngaso sonke isikhathi ingane ifuna ukugadwa ngoba inkinga yokuthi ingane ishe iqale ekuthaneni kunomlilo ovulekile ingane ayigadwe umuntu namanzi futhi amanzi mangabe bekwa ekhaya ngamaketela la sibeka ngawo akungabi sendaweni lapho ingane engakwazi ikhasele ngakhona angabi indawo lapho ingane idlalela ngakhona ngoba izodonsa indamo phela ingane iketelo liphezulu etafuleni bese amanzi awela phezulu wayo seyasha ingane absolutely nanokuthi futhi mangaba kukhona imizi ke enawo amaphuli lento ama swimming pool kuyasiza ukuthi njalo mangabe naleyo pool khona ingane khona ekhaya kunaleya net abayethengwayo efakwayo lapha ukuthi konke okwela phakathi kubanjwe inet ingangeni emanzini ukuze kuvikeleke ngiyathemba ukuthi ke emakhaya ngempela bayizwele ngoba ukubaleka kokuphepha kwengane into esiyiqilela kakhulu nesiyikhuthaza kakhulu umlayezo wokugcina ekakhulukazi ngoba phela nisebenza ngabantwana beingane ungathini wakho socela kusondele okugcina ngci umyalezo wokugcina ngicela ukuphinde ngifake nje okunye kuyingozi bese ngiqhubeka ke bese ngiyavala kunento eyenziwa emakhaya abazali yokuthi bathi mangabe bethenge ibhodlela yo drink kuphela ya drink le abangalilahle ibhodlela manje kuthiwa ngo paraffin so ingane ibonela iphuma idrink lapha yana ayathelelwa yaphuza so kuzophela lo drink kufaka paraffin lapha yona ayazi ukuthi izasuku paraffin yona ithelelwe idrink lapha yana yaphuza mase yodwa iya lapha yana ifika iphuza idrink sekuba khona inkinga so okunye lokho kumele ngabe siyabheka cha leli phuzo olithintayo nami ngeke ngaphuza isanitizer la wathatha umuntu wafaka isibhodlela lamanzi wafaka isanitizer mangifika ngomile ngayiphosa la webo mozoyiphosa esifubeni yikho ke kungangeni kakhulu ku covid ingaphakathi waphuza isanitizer prevention engakhuthaza kakhulu emakhaya nakubazali ukuthi asebebadala kakhulu emakhaya abasizwe babehleli nezingane ogogo nalabo abancane futhi abanezingane in their teenage years nabo ngicela futhi basizwe ukwenzela ukuthi ingane ingabi sebungozini ngokunganakekeliyo ngoba inkinga yengane yokulimala iqale ekuthenini i-supervision yakhona ayikho no sibonge kakhulu mfowethu kuleli ithuba ngizocela isikhathi aseko ngakumina kodwa ngizocela ngejubana uPinky Phungula asondeleke naye asiphe nje okugcina ngci kosuku usuku lethu belisuthi kakhulu namhlanje besikwenze kodwa lokho sazi ukuthi ke hayi sizolibamba ngoba sabantu abakwaziyo ukubamba izinto ngibingelele kusisi uPinky Phungula ngithi sawubona Dumela na Master sawubona bamaphisa uyaphela ungayikhipha imask la wayisethe upresident singawakhipha ngiyazi wena uyasaba lento uyayisaba lezinto usingayikhipha kodwa yabona ke eminyangweni ngqongqoshe basawagqoka abantu ama-mask futhi masingaphakathi esibhedlela siyaqhuquzela abantu ukuthi abaqhubeke nokugqoka ama-mask naye uthe mayengena kule clinic LGBTQI+ plus ufaka bonke ke nalabo bangazazi kahle hle uba kuphi and then ke ebakhona laba bangakazi abangabayi nayo ishow kahle plus and then ke bayangena lapha but ke ngiyazi ukuthi singaphakathi eclinic sizocela ukuthi ke abantu beqhubeke izibhedlela zethu bewafake ama mask njengoba ubuwenzile kodwa ngenxa yohlelo esikulona sizocela ukuthi ke bese awusiphe ukuthi ubani wenzani eminyangweni
uPinky Phungula igama usemnyangweni wezempilo ngaphansi kwe-cluster Strategic Health Programs ngaphansi ko-program Maternal Child and Women's Health and Nutrition. Sibhekelela iy'ngane njengoba nesihloko sisho omama, yingane, abesifazane kanye ne-nutrition ukuthi wonke umuntu aphile kahle. Ngiyazi ukuthi kuleli viki nokugqugqumezela noma nokugqugquzela ukuthi ke abantu abasha bengayifaki ezintweni ezifaka ukukhulelwa phakathi. Mawungakusithatha usibeke ukuthi kuyini lokho enikhuluma ngakho? Esikhuluma ngako inkinga esibhekene nazo. Kahle iSouth Africa yonke kanye neKwaZulu Natal ukukhulela kwentsha. Sesiqhamuke neslogan esithi denormalized teenage pregnancy because siyabona ngazathi sekuvenzane kwanormal ukukhulela kwentsha. Akusathusi kanti kahle akaze kube correct, akaze kube right. Ngoba kunemselele eminingi engemihle emntwaneni emndenini nakuwo wonke nje umuntu othintekayo. So sizama ukuqwashisa intsha, abazali, umphakathi ukuthi ayibo akukaze kube normal ukukhulela. Bukuphi kubungozi bomuntu othola ukuthi ngiyakafika isikhathi ukuthi ngabe usayithwele nangu usayithwele? Njengoba ngisho umntwana osemncane lo uyakhula, ekhula imizimba wakhe nako konke isama systems yakhe nawo ayakhula. Kakhulukazi amanyonga, amathambo, ngoba siyazi ukuthi mangabe ukhulelwe kudepende ekutheni isibeletho kufuneka naso sikhule, amathambo emizimba wakho kufuneka kakhulu ukuze kwazi ukuthi mangabe sekufika isikhathi sokuthi umntwana aphume ungabi nankinga. So mangabe umntwana ezokhulelwa esemncane 14-15 years uyacabanga ukuthi uzokwenzakalani nje ipregnancy yonke 9 months asakhulelwa uba njani lo mntwana physically psychosocial wakhe nje uphelile ngoba akazazi ukuthi ufola ngalaphi akakwazi ukuya esikoleni abangani bakhe bayamcwasa yebo ngoba phela yena usekhulelwe usezithwele usewumama nasekhaya makusekhaya nje kuhlangenwe ekhaya akazazi ukuthi ufola angomama noma ngaseyinganeni noma ngaseyintombini uyahlukumezeka isikhathi esiningi kakhulukazi physically bese kuzothi mangabe sekhulelweke eseyoteta sithola inkinga eziningi esiyibone sibavelela bona njengoba kade sengishilo eqaleni ngase akakakhuli ngokwanele ukuyimela ipregnancy nje number 1 u9 months wonke number 2 meseyoteta amanyonga akhe isikhathi esiningi awakhulile kahle ukumelana naleya pressure noma lo buyabunzima bokukhipha lo mntwana so ingakho isikhathi esiningi mhlawumbe isikhathi esiningi uthola ukuthi baphelele ngasemasizini uyabona ukuthi mangabe seqale senziwa isizini of 15 years amathuba amancane ukuthi uyaphinda azitholele yena umntana ngokwakhe mhlambe ke ngoba ngiyathi iprogram le enisazorana nayo yonke lenyanga umlayezo wenu oyingqikithi nje niuthwele ungathini nemessage ke senidlulisa kuba abazali nabantwana? Ikona nje lokho ngifuna ukusho ukuthi ake sibuyeni sibhekene emuva ukuthi umntwana ongumntwana akaqhubeka bomntwana akaze kube normal ukuphila komntwana umntwana akasibhekelele yena ukuthi ngifuna ukwenzani empilweni okwamanje ngifuna ukufunda bese ngiyafunda bese ngiba unesi noma udokotela noma ubani then bese ngiyashada then bese ngithola abantwana siyathanda ukugcizelela lokho ukuthi asiphindeleni emva let's go back to basics mhlambe njengabantweni la kwezempilo niba nakhonike ukugqugquzela abantwana ukuthi ngoba phela kwenye into uhlale ikhuluma lento ungqongqosho ukuthi kunzima ukukhuluma nanengane umzali uthi uyayibona yona uyakubona sekunokujomba la ebusuku kodwa ke uyasaba uxoxa nako uqala phela usebenzisa ama condom ini kwasha kwacima nimiphi nina kuleyo nkulumo leyo? Siyakwenza lokho ema-clinic ethu nje akahulumeni kunohlelo kunekhonyana la sithi khona i-adolescent and friendly services kuwo wonke ama-clinic siyazama ukuthi ake siqwashise intsha mangabe ikwazi ukuze eclinic noma ngabe ayiguli noma ngabe izofuna usizo oluthile noma ngabe izobuzani kube khona ikhona la engena khona la befundiseka khona kunontanga yako ngoba we know ukuthi bona abathanda ukubona abantu abangangathi bafuna ukubona ontanga yabo bakwazi ukukhuluma ilanguage eyodwa so we try by all means ukuthi mabefika ema-clinic ethu abalithole lolo sizo so siyazama ukuthi sibenzele lokho kuthi abangenawo amakhona lawo esithi adolescents and friendly services amakhona ngoba kuba khona amakhona khona e-clinic kuyakhona ba-offerishe lenkosi kubiza ngo-happy hour ukuze bakwazi ukukhetharisheka mangabe bengakwazi ukwenza lolahlelo
Kodwa besides that ke ama-clinic ethu siyazama ukuxhumana neminye iminyango yakahulumeni o-DSD kanje o-Department of Education siyazama ukuxhumana nomasipala endaweni la iy'ngane ezikhulela khona kakhulu khona sizokwazi ukuhlangana sikwazi ukulwa nale nkinga ekhona sikwazi ukuqwashisa omama bey'ngane ukuthi hayi bo le nkinga ayilungiseki. No, Sisiphinki siyabonga kakhulu ngethu benhlanje sipha lona njalo ngqongqoshe namhlanje belude uhlelo kodwa siyacela ukuthi ke usigoqele nje sekonke emva kwakho akekho ozobuya khulume. No, siyabonga kakhulu Ntokozo. I think ukuthatha nje kulolu okugcina uDadewethu Pinky akukhulumile. Over and above ama youth friendly areas la wakhuluma ngawo ukuthi sidecide njengomnyango ukuthi asakhe izinto esibiza ngokuthi ama youth friendly zones esizoba nawo kuma clinics ethu onke. Obviously ke iyayidinga imali ngoba iyasidinga staff specific idinga ukuthi kube khona indawo esisethayo up primarily for that. So I role in noma ku implementer yethu will be in phases. Kodwa sesiqalile uzokhumbula ukuthi ngoJune sasiyoyilauncha laphana eKhathomena. And ke decided ukuthi ama district onke should have that. I-intention ngempela ile usiphinka ayishoyo ukuthi abantu abasha bakwazi ukuthi baxoxisane bakhulume ngeindaba zokukhulelwa bakhulume ngeindaba ze protection ngoba protection can be condoms, it can be access lesinayo different things esinazo within umnyango wezempilo. Okubalekile kodwa is that abantu abasha bathatha impilo yabo bayibeke ezandleni zabo bakwazi ukuthi baziprotecte bona. So lama zones asiza ngalokho ukuthi bakwazi ukuthi baxoxe but bakwazi ukuthola onesi bacishe basondele kubona kwi-age group abakhuluma language efana neyabo abazokwazi ukuthi bavuleleke kubona bayixoxe. Now that is a responsibility yethu njengomnyango wezempilo. Umphakathi nabazali bane responsibility. Uyabona nje le ayishoyo usiphinki yokuthi let's denormalize ukukhulelwa kweingane ezincane cha bakwethu somphakathi asudlale phela irole yethu yokuba abazali. Uyabona uma ngabe wena ingane yakho uyazi ukuthi na 16 wazi ukuthi ingane yakhe entombazana ayilala ngekhaya namhlanje uthi uthini umzali uthi kuphi uthi kwenzekani lapha ikhona intombazana yakhe ingekho. But even umfana uyabona nje emakhaya siyazi ukuthi abafana uma sebeqala abanye beba na 15 emakhaya nasemalokishini beba na 15 16 sekuthiwa kalale phandle and njengoba belala phandle kuyaziwa ukuthi ulethe intombi la ekhaya kanti yini end result yalokho sithulela thina thina sabazali. So as ama parents ke manje suyeke uhulumeni asithathe umsebenzi wethu wokukhulisa izingane zethu sizikhulise ukuthi zibe qotho sikwenze show ukuthi sixoxe ukuthi sikhule Ntokozo noma bungaxoxelwa uma wakho directly wesinsikhathi kuye ukuthi mina wami wayekwazi ukukhuluma but ku community nje generally noma bekungasuka kube umama wakho okhuluma phethe bekuba khona umama okwazi ukukhuluma nezingane sixoxe le ndaba ukuthi ukuhlala ngentombi kusho ukuthini. Absolutely kuye ukuthi mhlambe sigcina sesikhuluma nje ngasikuthatha out of context but sikhule kwazi ukuthi hlala ngentombi nangabe uyintombazane but bebekhona obaba bekhona obhuti abakhulisa abafana bakhulise nabafana babaxoxisa ukuthi cha akwenziwa kanjena intombazana ayiphathwa kanje awulali nentombazane kuse-early awenza ukuthi. So that was the responsibility yomzali. Siyabacela abazali ne-community ukuthi asibuyeleni lapho siyothatha i-responsibility yethu yokuba abazali sibakhulise abantwana bethu nezingane zethu ngokubaqotho ngoba masingakwenzi lokho sibulala i-future yabo. Uyabona kuyenzeka ke manje ukuthi abazali sekuwontanga bethu uthola ukuthi baningi ontanga bethu ababa nezingane nabo beama teenagers uma nabo bengacorrect lokho kusho ukuthi siyoba nama generation after generation ama parents angakwazi ukwenza into eyiqiniso angakwazi ukwenza into eqotho and ngicabanga ukuthi kufuna thina njengendle emnyama siyikhathe manje khona lapho kufuna sithi we draw the line here akusezoqhubeka kugcina ngathi akugcine ngathi ngempela ke ukuthi izingane zama teenagers zithola izingane zisebancane. Hayi impela njengoba ngishilo ukuthi yezwa nawe usuzula amazwi okugcina ashisayo akhomba ukuthi ngempela asikeni ukukhomba umunwe kwenye indawo awuthathe olomunye ukhombe nakuwo la ekhaya. Abantu ke bathanda ukugxeka uhulumeni hayi uhulumeni wafika omunye ezobuza la esikoleni ngiselapha kwa education wathi ekukhulelwa izingane ezu18 esikoleni ngaze ngibuza ukuthi manje beyikhulelwa eclassini endadewethu wathi cha zikhulelwa emphakathini ngakushona phela emphakathini yobuza ukuthi yini izingane ekhulelwa isikhona lento yokufuna kuthiwa hayi uhulumeni bakwethu bengishilo nami ngathi ngeke ngisakhuluma emva kaNgqongqoshe hayi impela kule show wasivalelise sithi kulungele ke bhawani.